futhi ngicela nisize nikhiye lapho maniphuma. Ngilalele gogo. Yaza ngiqonda ukuthi indaba ugogo enza ngale ndlela. Futhi kungani ugogo ezokhuluma noleli? Kungani kudingeka size sithunywe ngaphandle ngalento? Impela. Ay Laxmi, unephutha. Ugogo yena akazange sithome. Ulilo wenza siphume. Akukho ngisho kusenzakelo kwamanje. Kodwa le ntombazane siqalile isizela nezingqondo ebhedayo. Kunini sizama ukumlahla kodwa bona baphinde bamlethe futhi. Oh! Ngiyakhumbula ke manje. Yabona wayidayisa amakhadi esikweletu. Kahle iqondeni Saru. Khuluma iqiniso Lax. Uyabazi abantu beyikweletu. Ngisho ngayiblock kangakanani number yabo. Baphinde futhi bakufonele. Olela kufana nabo nqa. Sekwanele Saraswati. Sikhona isidingo sokusho yonke lento engenangqondo njengamanje. Dorka. Ngiyazi ucabanga ukuthi lento engishilo ayilungile. Uyazi kodwa ukuthi ngikhuluma iqiniso. Sanquma. Ukuthi ejeni olela bangahlangana inhlobo. Angani ngakho ke senze inamba kaleli ngafoneleki. Phawenze kanjani? Ukuthi akwazi ukubhaza ugogo. Yabo? Angani Saru? Engani ugogo beloke bezulile ngokuphinda phindile. Naloku kufanelekile. Nobabili senikhulume kwanele ke manje. Thulani. Yazo Durga, seloko saqala ukukhuluma ngomshado kaAJ le ntombazane ibiloko isiphazamisa. Sifike simelane ngento yodwa, futhi ngenxa yakhe bese kwenzeka okuhlukile. WeDurga, ugogo mnaka kakhulu uLila. Ebese uLila kuyamjabulisa konke lokho. Ngisola ukuthi yonke lencindezelo yomshado ibangwa ukuthi siphazanyiswa nguLila. Abiram, hlala lapha. Kwenze njani mama? Abiram, angikaze ngacela lutho ngaphambilini mntana. Kodwa namhlanje ngizocela isifiso esisodwa nje. Mama usuthini ngempela? Ngake ngathi cha kodwa kuwena. Mawungicela impilo yami ngizokunikeza yona. Cha. Awukhulumi kabuhlungu kanje mangabe kuzanya ukulungisa izinto. Ngitshela ufunani? Wena noLila kumele nishade. Sesikulungela. Hawu gogo, kwenzekaleni ukhalelani manje? Lila, senze iphutha elikhulu kakhulu sino Abiram. Ngicela ukuthi ungambambeli inhliziyo ngalokho. Ngiyacela. Iphutha. Liphi iphutha manje? Uyazi ukuthi ngizizwa kanjani gogo? Ngizwe ngathi sengivele ngangena kwi-movie edlala kumabona kude, futhi wena udlala indima kagogo la. Ukhuluma into engaqondakali, mina ngizwa kahle ukuthi uthini. Lila, ngiyazi uAbiram ukuthi isithembiso sakhe akasenzanga. Bengamele ngabe ukwenzile lokho. Uzwe ubuhlungu obukhulu ngenxa yakhe. Iqiniso ukuthi ngithola kanzima ngenxa kamalume. Kodwa ngikusho lokho ngoba nakhena sechitha umshado wethu wasewayeka nokuzibandakanya nami. Ngingasho ngithi umshado wami nayo uyinto nje engasekho nhlobo. Ingakho nje futhi ngijabule kangaka. Shukuthini. Izolo ubukeke uthuthele kakhulu mntanami. Cha gogo, lokho nje akuhlangene inhlobo nje nelento kade ngidinile izolo. Izolo ukuthi bengiphatheke kabi ngenxa ka-anti wami. Kodwa wena uzizwe uqinisekile ngami. Anginaso isiqiniseko kwamanje. Kodwa ngikholwa ukuthi
Izinto ezinde zohlala njalo zingilandela mina nomndeni wami. Wonke amaphupha ami azofezeka mina. Futhi ngizoba umlingisi owaziwayo. Umshado wakho noAbiram uye wamiswa mntanami. Akukuhlukumezi lokho. Hayi nakancane. Futhi empeleni mina ngikaze nje ngifuna ukushada naye. Awungitshela. Kungani mina ngingafuni ukuthi ngishade nomalume nje? Yena uphelele ngakho konke. Mina ngibudedengu nje. Gogo asikwazi ukuzwana ngisho imizuzu emihlanu nje. Singahlala kanjani nje ngempela ndawonye inguna phakade? Futhi ke mina nginazo inhlelo zokushada noma yini maduze nje. Futhi lokho ngacacisa kahle nje kumalume ngosuku lwemehendi. Futhi naye wakuvuma nje lokho. Kodwa manje inkinga ukuthi mengase ngucime lo mshado uNtu wami ngiyakaza kuthanda nakancane lokho. Ingakho phela umalume avala shaya ngathi naye akasangifuni. Ingxabano. uAbiram ukwenze konke lokhu. Enzela wena. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.